Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho guys, and I'm back with another story guys. Cela ukuthi ningakhohlwa bafethu bakuthi umusha kwi-channel uyasubscribe, uyalike, uyashare, uyakhomenta, click the notification bell ukuze uzoba oqala ukuthola ama-notification whenever ngipost i-story esisha. Without wasting your time bafethu, ngifuna ukuthi another day another story. But before ngisho njalo ngifuna futhi ukusho ukuthi guys ngicela ningakhohlwa asiwaskip ama-video khona no-super thanks guys. If you wanna twatlaza something nyana nje to the channel, you are welcome. It from as little as nothing ngampela bafethu. But-ke ngiyabonga kakhulu nje nangokuthi niyafika kwi-channel nizobukela lokho, ngiyaku-appreciate kakhulu. Niqhubeke nje njalo ningisapothe. Don't forget siyakhomenta, siyashare, siphinde futhi si-like, si-subscribe kwabangasubscribe-ile. Without wasting your time, another day another story guys. So isitori sanamhlanje guys sibhalwe intombazane isintombazane yolungi ngaze nga-content ngithi hayibo indaba gele uthi ugele hayibo it's been years but lento ayivumi ukusuka kiyo yabo, right? Ngithi mina indaba kwenzakalayo uthi ugele mina ngisukela nje emakhaya ezilalini. So ngikhule nje ngiyingane ephethe kahle, izinto ngangingahlolwa but nje ngiyingane ey'phethe kahle, e-right, engenankinga yabo. And then I went to i-varsity bafethu ngoba i-varsity uthi ngahamba ngayo i-varsity. Uma ngifika e-varsity before ngihambe ngekhaya ngayiyalwa strong because abazali bami babazi ukuthi le city engiya kuyona akuyibuyayo bafethu. Uthi nje ngahlaliswa phansi ngatshela ukuthi lalela kuyigugu lethu, ngoba uya lapha sikuthumelela ukuthi uhambe uyofunda ubuye neziqu, hhayi ukuthi ubuye nobuye. So sifuna uhambe upyo ubuye upyo. Akithi usapyo uthi ubaba wami alifakwa bafethu. Uthi ngithi ngipyo uthi hayi baba bathi oma bangihlole. Hayi ngiliswe ngampela ukuthi hayi ngihlole. Uthi nje ngangeze ngahlola for the first time, ngahlolwa ngalela mbaba uthi hayi ngisayintombi impela ngiphelele nje ngigcwele isithunzi. Uthi hhayi ngenxa yokuthi I'm not used to the idea yokuhlolwa, ngibe nalokhu ukuthi okay babe ngihlola nje just yabo. Sayi ngihambe nge-varsity kube mnandi nje. First term, first semester, hhayi ziqale-ke kube mnandi uthi I met up with this guy. Uthi yo akamuhle umfana wabantu uyadida. Uthi ngiyamuthanda umfana nginama-butterflies. Uthi hhayi thandana nomfana luvutha amalangabi uthando lwami nomfana. Uthi ngale ndlela sasi-walk up ugoli nje, wonke umuntu wayexoxa ngathi ekhuluma ngathi because sasifanelana sibahle and sithandana strong. Uthi indlela engangimthanda nalafana ngangakwazi nje nokumcasukela ngisho khona into angenziwe ngangihluleka ukumcasukela because ngangimthanda. Uthi hhayi ngimtshele umfana ukuthi mina mfethu-ke ekhaya ngihambe ngey'yalo nje, mase ngibona ukuthi hayi ngathi sefuna ukuya lapha endaweni ngitshela hayibo mfethu mina ngihambe ney'yalo ekhaya, I can never. Uthi hhayi futhi umfana understand yabo nje ngangikwazi ukuthi ngihlale naye singenzi mhlampe sikhisane kuphela but singayi laphaya ensimini yase-Eden. Uthi hhayi this one time sahlala nomfana saphuza iwayini. Uthi guys hloniphani iwayini, don't drink iwayini unomuntu wakho because kokwenzeka izinto ongakaze uy'cabanga. Sahlala siphuza iwayini nomfana, we drank. Uthi hhayi as usual we kissed. Umfana wafuna ukuyongena ensimini. Uthi futhi nakhona akuyena wayefuna, ngangiyifunela mina ukuyongena ensimini yase-Eden. Uthi hhayi wangibuza umfana wathi are you sure? Uthi ngathi yini sure. Uthi hhayi sakhuphuka nomfana sakhuphuka. Uthi for the first time uthi nje futhi salala. Uma ngiphaphama ekuseni hayibo mfethu senzeni. Ethi mfana nje shibane sengizibuzile ethi ngithi ngiyakhumbula nami ukuthi nje I was over excited nami. Ngagcina sengenza izinto off but I don't think it's a bad thing because ngiyakuthanda. Uthi hhayi emva kwalokho kwakungathi nje angazi mhlampe ngiloliwe nje. Hlezi njalo nje ngifuna ukuya ensimini e-Eden nomfana hlezi ngifuna ukuya ensimini e-Eden. Hhayi uthi kuvalwa iy'kole-ke we had to go sibuyele emakhaya. Uthi nalapho nje kwakusangikhaya ngomuntu wami nje angazi ngizohlala kanjani ngingamboni cause ngiyamthanda. Uthi hhayi ngihambe. Uthi uma ngihamba ngifika ekhaya hhayi kube mnandi kube njalo. Ziyavulwa iy'kole ngakusasa. Ngijwayele ukuthi ngihambe zizovulwa ngakusasa ekhaya nje babazi ukuthi ngiyahlala shame ekhaya. Uthi ngihlale hhayi kube mnandi excited nami ngiyabaxoxela nje ngempilo yase-varsity kodwa nje ngibhizi manje sengiwumuntu obhizi ohlezi na-iPhone yakhe because ngivukile phela. Hhayi uthi kube mnandi mase ngizohamba nje. Uthi nje mase ngithwele imithwalo sengiyiphethe sengithi ngiyavalelisa ngene ubaba athi-ke hhayi manje
Uthi awunqaki uthi hhayi manje ini? Uthi ubaba acele futhi athi ngicela uphinde ungihlolele yena. Uthi ngizwa lolu heqe, ukuthi hhayi bo, uthini manje ubaba methi angiphinde ngihlole? Athi ubaba ngicela ningiphindele ningihlolele yena. Uthi ngizishaya uzaba, ngishaya izaba yabo. Ethi uma yini kanti khona yini osekushaya amanzi uwasaba? Uthi ngithi hhayi angisabi ngiyiqinise. Uthi hhayi ngilale guys, ngiwamise amadolo ngazi kahle ukuthi ngihlole isikole. Uthi ngicela ukunitshena ukuthi ngavuswa umama ngempama. Wathi yini manyala lawa engiwabonayo, wena besiney'fiso ezinhle ngakho. Uthi nobaba wangishaya. Uthi nje ngashawa ngale ndlela yokuthi I couldn't go to esikoleni ngalelo langa. Wangitshela ubaba wathi kusasa siyavuka ngifuna uyongikhombisa lo mfana owenze lento. Mina-ke angiwudlali umdlalo. Akekho umuntu ongathatha ingane yami ubuphuyonesi bayo mase vele eyishiya kanjalo. Hawu, uxinga ngoba phela sihlukene nomuntu wami yabo. Hhayi, uthi ugele engamtsheni-ke umfana ukuthi hhayi zishubile la. Uthi ngitshe ukuthi hhayi ubaba uyadlala ukuthi kusasa siyavuka siye esikoleni. Hhayi bo, uthi ugeli hhayi, sibuye-ke Nkosi yami, usicabanga u-first day wesikole, uthi wangibukanisa nabantu baba. Uthi wangena nami esikoleni engibambe ngengalo ephethe umshiza. Wabuza ukuthi ngithi ntombazane ngikhombisa umfana owenze lento. Uthi ugeli yo, ngangidukela ikhanda ngingazi ngenze njani. Uthi ngiyacaza lo muntu uzoyibulala le ngane le. Uthi hhayi avedane angene eklasini abuze athi, ubani umuntu owenze lento ebuza la edutuzaneni yabo? Uthi ngicela ukutshela ngithi mina, uthi eyidedela impama phambi kwey'ngane. Uthi yo ngibona ukuthi ishubile. Uthi lapho umfana ngiyambona uyavevezela uhleli lapha isifuba siyabhakuza uyasaba. Ngithi mina uthi ngithi hawu uthi angiphinde ngenye. Uthi ngicela ukutshela ukuthi umfana wathi engishaya isibili wavele wayisukuma ngempela umfana waphuma wabaleka. Uthi mephuma ebaleka uthi umfana ngamgcina ngalelo langa akaze ngiphinde ngimbone. Uthi saqhubeka safunda unyaka wonke ubaba wazama ukumhubha but wangamtholi wabaleka. Uthi nje akaze ephinde ebuye akaze ngiphinde ngimbone rest. Ngaze ngiphinde ngisho ngithi ngiyayithinta inamba yakhe akasatholakali umfana, hhayi bo. Uthi ugeli kwafundwa yaze waphela unyaka lutho umfana uma ngithi ngiyambheka akekho ndawo angimtholi. Uthi ugeli yazi kuze kube inamhlanje lo mfana lo angimazi ukuthi uphi, angimazi ukuthi kwashonaphi noma waphindela mhlampe the following year esikoleni mhlampe wayofunda kwesinye isikole because kwangeke esakwazi ukuthi abuyele laphaya noma wadirejista. Uthi angazi lutho till today and ngiyaye ngihlale nje ngiyibuza ukuthi shwele kazi kwenzakalani ngalowa mfana. Ngazi hlampe ubaba wamumoshela nje ikusasa lakhe cause mina ngaqhubeka ngafunda kodwa nje yena kwaphela kanjalo akekho owaziyo ukuthi kwenzakalani. Kodwa futhi ngiphinde ngibonge on the other hand hlampe ubaba wayezomshaya alimale umfana hlampe aboshwe ubaba. Uthi nje yo guys but it was very hectic. Uthi nje that's one thing engadlula enhlizweni yami ukuthi nje ngikhulile manje ngimdala ngi-right ngishadile nginomyeni wami. But leya nto leya ayidluli cause ngagcina nga-understand-anga angaze ngiyithole i-closure ukuthi ngazi kwenzakalani ngalowo mfana. Uthi you know that one person ohlala umcabango ukuthi Nkosi yami hlampe nje Nkosi yami hlampe sewashona hlampe uthi nothing even abangani bakhe basesikoleni akaze ngiphinde ngizwe lutho ukuthi bekhulume ngayo ukuthi uphi nabo bathi abamazi njengami abanye uma bekubona bambuza kimi. So siphela lapho-ke i-story guys sageliwe wahamba-ke wayofunda kanti uyomosha ikusasa lenye ingane. Ngiyabonga kakhulu guys for watching. Please keep on watching. I'll try by all means to post as many stories as possible because angifuni ukunibhora guys. Ngifuna nihlezi nje nilindele i-content entsha from mina. Thank you so much. Don't forget siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-commenta. And on top of that sino-super thanks guys. Ama-video asiwe nangephutha nangebhadi. Ngiyabonga kakhulu for your support. Ngiyanithanda kakhulu. Done.